Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha ukhulelwe. Ukuphupha ukhulelwe kunezincazelo ezahlukene. Kuye ngephupho ukuthi belithini noma bekwenzakalani. Kubuye kube nangesimo somphuphi ngesikhathi sephupho. Ngokujwayelekile leli phupho lingachaza ukuthi uNkulunkulu noma umoya wakho ukukhulisela into ethile emangalisayo. Noma kukhona okukhulu okwenzakalayo empilweni yakho kodwa awukaqondi ngakho. Noma akukabi isikhathi sokukhuluma ngakho okanye ukukuveza. Ngamafuphi, leli phupho lingachaza ukuthi kukhona isiqalo esisha noma okusha okukhulayo ngaphakathi kuwe. Kungaba isibusiso, ukukhula ngokomoya noma uhlelo olusha uNkulunkulu akulungiselela lona. Uma uphupha ukhulelwe futhi ujabule, lokhu kungasho ukuthi isibusiso sisendleleni. Kodwa uma uphupha ukhulelwe kodwa ungathokozile noma unokwesaba, lokhu kungaveza ukuthi kukhona into oyikhulisayo empilweni yakho ongakayilungeli. Siyabonga, nisale kahle.